ngifuna ne-chance ukuthi kuhlale kahle spiteful yabo. Maye vele ujabulisa into zami asefuthi kahle. Ngiyabona manje sihleli kuyesibondile. Sibwerikile hawe nakuyeka ngami longakhona ngosasicone siphela John Ghost ethuswa ngasani soba grand ngasala. Okay makusho ke. Sanibonani. Hayi Mandam. Athi ngiyombiza futhi. Okay. Yeah. Kala wena. Uzobona umuntu le. Dona. Siya. Siya. Yo, grand dan. Ngiyabona ngilandile kambani uma kusuka nje. Isitana sisitoko zakho sikulindile lapha nje kumele usheshe nosonta lapha. Isample sikhona bonke abakhona fika sibala. Mathi, ngisimile la ngaphandle. Sishiyasithinini manje ra ntwana. Mele sibalande firi yabo sikhulume na. Afira. Bona maye wena uzofika uthini because something ngikhulumile naso vele singihleli nako firi wena uzofika uthini ke. Bona sa. Yo. Atana ngingongele silande mina. Asho ukuthi sibambe kamnandi, sisokwata kamnandi kana ngiyabona ngosinani yabo. Izinto zakhona manje. Ngenda siya. Uyazi kana yami vele mina ya. Sikhulumile naye. Into nizobona ukuthi ngiyakwenza izinto. Asitana phela kuyenza. Amengijikela sona sisakhona la. Thothi sifayini nje silinda kayiba. Yabo. Ngiyengijikela sona la. Yabo. Afira athi ukucheckela sona sisakhona. Oh ya sisakhona firi. Ya sisakhona firi ya. Ayizwa manje yabo ke bathi ngicheke firi. Ya kana izwakala naku. Izwakala. Firi, sizwa la. Hello, Sofia. Great. Ya tadi shall choose the recipe sami ya ukuthi mina ngihlale naye umntwana. Ya. Afiri ntana singisuke na manje. Sina yami. You're like goodness, like Baba, bambisi itana yami. masethu. Itsona ayivedi apha lunamaza wakhe. Ubani ngizosho manje? Ngizosho manje. Uhlekani? Yeah? No, yolala. Ngikhuluma nawe, mangisisosa ekhandlela mfethu. Pendule ngayo. Ngeke uzoyenza ngathi. Nathi usithulile yabo wathi sokubiza fika yabo. Nami ngimthulile vele kade asilandile ngihleli nomuntu wami nawe uyabona. Amara kuna stress yabona manje silonge namba akabhoreka mfethu. Hlala lento yakho le. Yile. Mara kreda. Bayaphapha vele babona Nami tangabizi umuntu amngeni ntwana yangihlaba indaba ngingambizi kanjani yabo sicabana. Ningaphandla ngalesikhathi. Hey nina ninomhlolebo. Ayibona mama uthina ehlini ngaphandla ngalesikhathi. Hayi nawe sobribe manje mfethu ba. No, mntwana sekhaya omncane onesicefe like yo. Wena hamba endlini yini ungamtshela mama ukuthi sibonile wayesoka nawe. Awusisichipsela babayo. Okay, bheka mntana wakhe bafrezo kwapapayisa ke bavama. Sibavama siyacela ungafike ukhulule endlini. Mana ngizobapayisa lapha. Angawapayisa. So ngikumalethe kukhara kusasa mos. Angifuni. Asiyakuncengela. Bheka uzobona uzogasa mpinga kuncengela. Cela ngizobapayisa ukuthi bahleli nabafana ebusuku la estradini. Abayi. Ngo-10. Siyacela mfethu. Ngincengela. Nawe khuluma ngayo. Ngiyacela nomthandi. Hayibo bhuti noma ungancenga, angincengeki mina. Sure. Uyogesa. Siyacela. Total. Angifuni ke.
Ufunani ke uthi Ufunani ke? Ufuna namhlanje niyagcina ukubona abafana estradini ngalesikhathi. Yo mara ngenye impayisi. mara cause wena ujoli. Yeah, Shema awuyeki. Ngenye impayisi ngiyanixolela. Ana umntana sekhaya ngikwazi kahle wena. Bye Sharp, ne? bye baby girl. Shopping. Hayi nomuntu lo awunesicefe twana. Hayi vele yabhora. Siswini. Nasendlini so. Hayi unesicefe. Nasenze something uyamtshela mama. Cela nike. Hey, bantwana bami sebusuku kakhulu ngicela nabe ezindlini ha Yewuthitha kambani kalomuntu. Yahlala ngendoda. Yawo ngosijwayela ukuthi sahleni nezitoko zethu ngosijwayela. Tanatshana umjithe evayo lana yini lento. Vele ntwana master. Bonto lingcole kanje. Hayi. Ngiyaqala ukuyibona le kanje. yathanda ukhiphe igwama Hey, uze nenye manje. Hayi, ubani usukaphi enhleke? Sukaphi? yina ngijwayela nina ngiyantshengisa what's la hayi kamile yewena uyangazi yewena ungathi angimazi kahle Lindoda. Kenzakalani nga? Yeba, kusegoli ya bakunoyile yini? Kenzakalani nga? Bewuncole kanjani futhi sithi dodo kumuntu sigezile muzi. Hayi, nami le ndoda le yangithusa le. Ngathi izoshaya, athi umuntu osamvele isivayo mina yimi yangithwala. Hayi, mina ngizonibona manje. Mafethu ngishaye yedwa hlangene. sambe Ngeke Ngathi siyabashiya baba. Usicayelele. Hayo. Batlantsiwa basiko osuna bona kutseka namalo. Bayingela bana. Twala bana baba. Twala. Ahle mo again. Chaba boncha bo mai. Ntabona. Mara bokutrena msali. Ai, pela minha vida que Todo mundo chega e pro Twana usame naye athi mina ngivaye ngizokubona twana hey. ezimpithe heart attack relax alivayile manje lesifake yazi. Ngivayile futhi. yo hayi mina singezini ngoshaya Ngiyabona yazi ukuthi ngithukile uma ngiyofikiza ngiyohlisa. yo Ngeke. was a mistake Ngeke.